I-21st century isiphathele izinto eziningi eziyinkinga ezenza ukuthi sigxamalaze sigcine singazi noma saba seMelika noma saba seBrithani noma saba seAfrika. One of the greatest philosophers, Pythagoras, wathi people in the present are so selfish for the creation and the sustainability of the future. Okuchaza ukuthi njengoba uphila nje uselfish ngoba awucabangeli ikusasa kumbe ikusasa elihle lezingane zakho nabazukulu. Ngiqonda ukuthi ke namhlanje ngikhuluma ngokuthandana, ngiqondane futhi nokushadana. Sekulula nje namhlanje ukuthi ihlobo sithandane. Sekulula namhlanje ukuthi uzalwa uMkhize, uma wakho futhi nawe uMkhize nobabili nzalo uMkhize, kodwa nithandane kusha amaphepha impela ngcine nishadane. Okuwukuthi ukuthathana kwehlobo. Bese siziduduza ngokuthi isihlobo uMkhize omunye lo ongena uMkhize wasozalweni kumbe uDlamini omunye lo ongasiyena uDlamini omndeni fanana. Lento ke isiyenzeka ikhathi eziningi. Bathandana abahlobene. Kodwa baphunyule ngoba bethi baphunyulile kanti iyoshaya esizukulwaneni. Okuyothi uma isizukulwane sesibheka kuthiwe kwenzeka umlando ongemuhle lana osekufanele ukuthi niuhlambulule. Yilento ke show Pythagoras ukuthi beniphila nina nakwenzeni kwenzayo kodwa nangabe nisacabangela ikusasa. Ake ngichaze indaba ehlobo. Ihlobo seziningi manje. Kukhona emandulo la kwakutholakala khona ukuthi nihlobene. Bese kuthiwa akwenziwe isilwane sokugeza ubuhlobo. Kwenziwa lokho kuphela ukugeza ubuhlobo ngembuzi uma ubuhlobo buqhelelene kanje. Ake sithi mina ngwakaMkhize ngithatha untokazi yakwaDuma, kodwa intokazi yakwaDuma ugogo wayo uMkhize. Leso sihlobo bakuthatha sokugogo siqhelile siyagezwa ngembuzi. Kodwa ngeke ngithi ngizalwa uMaduma bese ngiyothatha intokazi yakwaDuma. Asikho, asiqhelile. Kusafana ncamashini nokuphingana nokungangana nokuganga. Ngoba ngingakwenza lokho lo mshado wenzeke bese ungasishayi thina sobabili nomama wengane kodwa ushaye izingane zethu. Kumbe ungazishayi izingane zethu ushaye isizukulwane. Kukhona ke abanye bathi hayi ngoba seduze kakhulu singasicisha ngenkomo. Umsana ukudlala ngenkomo akukho lokho. Ngakho abantu abangeke bathathane, abantu onina babo izibongo ziyafana, abantu la uthola ukuthi unina womunye unesibongo esifana nesikayise somunye, ngeke nithathane. Kube khona lento yemilanjwana la uthola khona ukuthi wena ungumlanjwana, ngamanye amazwi ubiza isibongo sasekhabo ma wakho, awubizi isikababa wakho. Kodwa bese uzithola uthana nentombazane yakubo kababa wakho ngokwesibongo. Ngoba uyithetha usebenzisa leso sibongo, ungayithatha intombazane leyo ngoba ubize sakuboka ma wakho. Ngeke ukwenze lokho. Nomshado ke uba njalo, ngeke nize nithathane. Ukhona ke olalele ozothi ke manje ke cha, ingani ngiyabazi oba nobani bona bazihlobo ezinkulu, bagcagcelene, baphila kahle kuyikho konke. Asibuyele kuPythagoras. Uthi selfish for the present kuyokubamba kwi-future. Ngakho kuchaza ukuthi kulungile wena you can escape. Khumbula makuthiwa izono zabazali ziyowela esizukulwaneni. Weqe wena uphile kamnandi kodwa kunesizukulwane siyoshayeka. Ibuye lenkulumo ifune impendulo yayo ukuthi cha bobo kwaba khona ubuhlobo obunje. Ngakho ke esigezekayo isihlobo esesigijima kokhokho
esigijima kogogo siyagezeka leso, asigezwa esisagijima kwilevel yobaba kumbe kwilevel yomama. Yihlazo lelo ngokwasemsamo akwenzeki lokho. Ngizama ukuthini na? Siphila impilo ebuhlungu bantu bami kwi-21st century ngoba sizithola sizitshela ukuthi kwakuyiqalo okwakudalo. Ukhumbule ukuthi awuyena umlungu, awuyena umndiya, uyohlala umAfrika, uyozufa umAfrika. Ngakho ngisho kini kungehlatshwe, ngisho kini isintu singehlonishwe, kodwa okusalayo ungumAfrika waseAfrika. Ziyohlala zikushaya izinto ezaziyinhlonipho yaseAfrika. Noma ngabe kuthiwa kini anikwenzi ngoba sihlulwa ukuhlukanisa izinto ezimbili, sihlulwa ukuhlukanisa inkolo nokuthi singobani. Bese bethi abanye hawo ingane ezinye izizwe ziyakwenza nazi iphumela. Uqinisile ezinye izizwe hayi thina ngoba thina sabaseAfrika. Basifice Afrika. Kunokuthi bona bamukele okwethu bagxamalaze, ithina esathatha kwabo sagxamalaza. Zibuke lapho ke ukuthi silinyazwa yini, silimala kuphi. Engilisho ke nanti ke ukuthi ke uthando alungayi ngenkanuko yokuthi cha thina ngeke sihloniphe ukuthi nokuthi nokuthi. Thina sizokwenza lokho kulungile phela. Nizokwenza nina. Singazaleki futhi isidalwa singaphumi njengoba kuqala kwakuthiwa kuzalwa isidalwa. Kodwa ke niphumele ekuthiwa ingane naku siyaphila, ingane naku ezethi ingane ezikhona, wololo kwikusasa. Wothi mawenza into uzibuka iminyaka okuyona. Mawuno 44 uzibheke ukuthi kothi kushaya u60 unjani, kuyobe kwenzakalani kuwena. Icabanga into yenza namhlanje ukuthi kusenekusasa phela. Ungacabangi la ku2018, cabanga ku2025 ukuthi kuyobe kunjani. Ubuhlobo sibubhasobe sibuhloniphe. Asiqhubeke ningilalele futhi ngoba sekunethulela esinye isihloko ngokuzayo.